umuntu wesifazane ubaluleke ngani? Awungichazele nje umuntu wesifazane ukubaluleka kwakhe. Yebo. No, umuntu wesifazane udwami ngisho ukuthi ubalulekile because uyi-spiritual being okokuqala. Okwesibili, umuntu wesifazane makakhona ekhayeni kunokushisa lapho. And unaka nezinto umuntu wesilisa ungayinaki. Yeah. Ngasho nje ngisho nje. Oh yeah. Kuphathwa kanjani nje ukuzwa ukuthi umuntu wesifazane omunye uhambile olahla umntwana emgqomeni? Yebo, okuzwa into ekanjalo nje ukuthi. Hayibo. Umuntu wesifazane olahla umuntu emgqomeni. Mhlawumbe umzali namhlanje. Ehe. Kusasa ehamba umfaka emgqomeni umntwana. Yabona Makeba, leyo nto into ekhohlakele masingaqala sibika lapho kodwa umuntu awumjaji ngoba into khona la iqale khona. It's either lo muntu uthanda akaze alithole. It's either lo muntu into uthando from ebuncaneni bakhe into angakaza experience. So ubona kahle ukuthi lo muntu engimlethe namhlanje ngizomqalaphi ngithi ngimnika uthando. So uphithene nje loyo muntu ngisho nje ngithi umuntu ophithene. So yeah. Manje angithi mhlawumbe mina nawe mhlawumbe silinganise relationship. Mhlawumbe ngiyakushaya mina. Kodwa manje wena awufuni ukuphuma kule relationship. Ubekezela khona ngikushaya. Wena ngokwakho ukuthini ukuphawula lapho komuntu okulobo budlelwano obunjalo uyabona umuntu oshayayo. Yabona ke lapho Makeba ke angiyizwa ke lento. Yabona umuntu wesifazane ngenkulu inhlonipho. Mangabe uhlala la ushawa khona awuyithandi. Awuyithandi ngoba manje ubona kahle ukuthi lo muntu makangakulahlekela yonke into yakhe ngaphela. Lo muntu makangakulahlekela alukho uthando ungaluzi. So into engayitshela abantu besifazane out there ukuthi zithande kuqala khona ukuthi kungazi ukuba nzima for wena ukuthi noma yipi circumstance noma sekuthiwa awushaywanga mhlambe yenye into like cheating awukwazi ukuhlala uchithele. Cha, awuyithandi. Manje kusekwenze njani intombazane emewathi ifike ilale nawe phinde ulala nomunye ekubeni nikwi relationship nayo? Lokho sekwenzakalani mhlambe kuyona ngoba mhlambe iyahlukumezeka noma mhlambe ikhishwa yini noma mhlambe imali ayitholi? Akayithandi. Oh, akayithandi. Akayivalue, akayiboni. Ayihambelana. Yebo, akayithandi. Ngiyakuthola lapha. Into ebalekile njengoba nizwa nje bafisa angicela ngizama ukuyithanda bandla ngendlela efriend. Kubalekile lokho. Very important. Uyivaluishe. Because Makeba awukwazi ukuba loyal emntwini ungakazi ube loyal kuwena. Angeke. Ngeke. Ngizoba loyal kanjani kuwena? Ngingakazi ngibe loyal kumina. Ngingakazi ngiyitshele mina ngiyi1 ukuthi ngiyavala ngisanikani. Wena mawufika ngizovala kanjani ungifice ngovulo. Kusho ukuthi sengi-addicted because yonke into oyenzayo empilweni kufanele vele ukuthi kube addiction khona uzoba nogqozo njengalento esiyenza njengamanje. We addicted in this. That's why good. Angithola. Kanye into ebalekile ke lapha emakhaya kahle kahle. Yabo niphathe kahle njengoba esho umuntu akamaka kahle igama lakhe kuHope. Hope Masela. Yebo ngizothola. Noma ke ba PMB kwi home run ngihambi ngedwa ngihamba noHope. Na indaba la ikhona bese wabona. Kahle kahle wena kukutshelani nje njengoba abantu besifazane manje bebulawa abadlengulwa manje. Yeah. Kade sagcina ukuthi wabulawa. Bavele nje qhamuka umuntu nesibhamu. Lokho ukufika kanjani enhlizweni yakho njengomuntu wesifazane? Yabo before nje uphawule khona nje amantombazane adutshuliwe nje emasontweni adlule khona la emgungundlovu ePietermaritzburg. Yabo adutshulwa umjidi amantombazane awu2. Yabo engenacala ewokhela estradini. Fika umuntu nje papa ahamba futhi. Makeba bona yimbi leyo nto. Ikhohlakele leyo nto. Kodwa ingibuyisele emuva ekuthenini angikwazi ukumjaja lo muntu obulalayo. Ngoba isibuyisele emuva futhi isifaka nasekuthenini siphila nemimoya. Lo muntu akathandazi. So vele uzo-attackwa imimoya yokubulala, imimoya yokufuna ukubamba inkunzi khona uzoyenza imali esheshayo. Yabona nje yabona into engayisho in summary. Fanele lo mhlaba uthandazele. Ayikho enye into ngoba dala sibabopha lokhu ushintsho. Lokhu ushintsho. Yabona njengoba usho ukuthi akusana ma-rape sekuya-negotiate manje. Ubaba unegotiate ne-step daughter ukuthi nalena uma ufuna kodwa na into engawenzelela.
ingane ivume. Kumoshekile manje. Into engalungisa manje geba umthandazo. Oh waya. Phela nje. Kodwa kuyafana manje kuyakhulekwa nabafundisi bakhohlakele. Yazi usabafundisi Exactly. Yazi manje into engasebenza privacy. Lento ekuthiwa kusetshenzelwa emfihlakalweni bese kuyophuma sekuphuma sekublosoma. Iyona into ezosebenzela manje. Akusathenjwa ke manje. Akuthenjwa-ke manje. Ukhonza endlini ke manje. Ulivula ekhayeni kwakho. Udumisa kwakho ke. Yileso sikhathi manje ngoba uzogijimela esontweni ulahleke. Uyabona. Uyayibona-ke le nto njengoba uGeba aqeda kusho ukuthi asinabo abafundisi manje bayabala. Yeah, manje ungaphawula uthini mayelana nalamantombazane angalali emakhaya ekoleti weekend ne-weekend uhlaleke etshwaleni. Uthi nje uphawula kwakho ngalokho lamantombazane ahlaleke etshwaleni i-weekend ne-weekend. Wena ungaphawula uthi ngalapho wami mina cha leyo nto angiyifuni. Vukani emaqadeni ngoba manje uNkulunkulu usizoyisizayo uyogugela lapho mangabe ngeke uvuke namhlanje. So asinasikhathi senu kodwa sinaso ngoba siyanicabangela futhi siyanithanda futhi sithunyiwe ukuthi sizonikhuza. Khuzekani nivukeni niyithandeni. Akekho umuntu oyithandayo lana utshwaleni. Cha. Ushiya abantwana. Ngiyala. Angithi mina don't have fun. But akekho umuntu oyithandayo olala etshwaleni. Ngizwa. Yeah, vele njalo. Kahle uyiphatha kahle kubalekile. Yabona. Very important. And into encane. Wena into encane engabonakali kanti important kakhulu. Yeah, nenhlonipho ihamba nenhlonipho. Yes. And awukwazi ukuhlonipha omunye ongabaqali kuwena. Kufanele uqale kuwena kuqala. Khona uzo-understand ukuthi inhlonipho iyini. Awuvele uvuke kusasa usuyahlonipha. Cha, uyafunda ngawe qala before omunye umuntu. Ngizwa. Hayi njalo ibalekile leyo nto into ebaleke njengaleyo. Before sivale bisamanje ngiyabo siyivala yabo. Yini into engayisho nje kubantu ababhekile emakhaya mhlawumbe nje bashaye ngamagama ambalwa amahle. Nje kade kuyivalentine nje futhi isiyaphela inyanga yakhona. Thandanani. Thandazelanani. Uyithandazele nawe uyithande qala ngawe bese uthanda nabanye. Nizoba right lokho nje ngiphathele kona akukho okuningi. And kwi-relationship ningabi nomona. Yabo uthi mhlawumbe khona abantu abathandana kodwa omunye mekuphelelo yedwa unomona uthi mhlawumbe uzokushiya. Noma lento ukuthi omunye wenza imali eningi kunomunye ningabulo. Usubusise ngendlovukazi kwazi ukuyiphatha kahle uyakwada ngoba unemali encane. Cha. Leyo nto efunakala. Ningakhomperani. Yes. Hayi home run bafethu noma kuyaba PMP angihambe ngedwa hamba noPope. Sanibona. Nisale kahle emakhaya. Sinithanda kakhulu. Manje ubuya nini baphinde bakuboneke la abantu. Ngizobuya. Kumele ubuye bese sishayise kanje. Khumbule sithunyiwe uMakeba. Sithunyiwe impela sizokhuluma futhi akekho uzosivimba. Uyabona. Nani kumele nakheke emakhaya nihile lobuhlungu enibhekene nabo yabo. Wonke umuntu wesibhedlela njengamanje abe grand oboshiwe sehle isigwebo phume eshintshile umuntuogrand. Ongakaboshwa angangeni ejele. Ayibambe kanjalo uzoba grand angizongithola. And indlela yokubamba lento uBhuti Mageba aqeda ukuyisho thandaza. Kanje. One way. Uzobona sekwenzeka usuyindoda amadoda. Ngalahlekelwa nje. Yeah, angithola. Ngicela ngawe futhi asivala. Showcase. Sonibamba ku-episode elandelayo.